Uyazi umthakathi, ngingathi umuthakathi. Awukwazi ungenza kanjena. Yazi nginsiza, nginenzela yonke into. Nami usisi wami lo ngimenzelele yonke into. Ufundile ngenxa yami. Kodwa wena ubucabanga wonke udoti. Lesikhathi ngiyafika. Ungibuka kanjani? Ungibuka kanjani? Nize niyeze emgcobeni wemyeni wami. Kodwa ukuza kwena emgcobeni nizongipretenda. Nibe niyazi ukuthi nenzeni. Uyini ukuba umthakathi kanjena? Ngoba nakho ungangizali. Wakuzala kodwa mina ngizange ngize ngikhombisa ukuthi awungizali. Ngikuthathile ngakubeka la, ngathatha usisi wami ngambeka la. Ngizange ngize ngikukhombise mina ukuthi ukuthi na awungizali. Kepha bengithanda ngimbeka la. Nonke ngiyanisiza ekhaya. Kodwa namhlanje ungenzeni wena? Ungenzeni? Anginawo umyeni ngenzami azinababa ngenxa yakho. Ungumthakathi ukube lokho engibuye ngibone. Ngibeko lami inyawo la ekhaya. Welcome to another episode of Izinkinga Zomndeni right here on Black Life TV with myself Umlangeni uMagasela. Namhlanje ke nginosisi omncane osibhalelile njengoba ngimchazelele ukuthi sikoJoburg. So la eJoburg isibhaleliwe izincwadi ziningi ngalendlela simangala, then we decided ukuthi yazini asivele sifly man sifike eqathatha ukuze sikwazi ukuthola ukuthi ngempela abantu babone ukuthi singabasiza ngani as iBlack Life TV. Siyazi ukuthi thina sifuna ukuzosiza abantu. Sabona sisonjani? Sawubona sisi, ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Njengoba sizwe ngumlangeni Magasela ngicela ubingelele umbukelo weBlack Life TV bese uya-introduce uzisho ukuthi ubaba kaba uqhamukaphi. Sanibonani babukela emakhaya, igama lami ngiwuNtombizonke waKwaNdlangisa, ngiphuma eMzimkholo. Okay. And useJoburg ufika kanjani la? Ngifike ngazohlala nomamami. Oh, okay. Phela ngiyadideka mususho kanjalo. I'm in Joburg, so I'm like, okay, kwenzakalani? Sithando sami, ngifuna ukukhululeke. This is your safe space. Ungichazele ukuthi indaba osibhalelile kwiBlack Life TV ufuna sikusiza ngani, ufisa sikusize kanjani? Ngifuna ningisize sisi wami, nginenkinga sisi wami omdala. Uye osinakekelayo ekhaya, but then nginento engifuna ukuyiconfessa kuye. Umamami ungifake ezintweni zokuthi sithakathe uhusband kasisi wami. Gama likhulu kangaka. Yeah, we are the reason yokuthi engasekho manje emhlabeni. But I'm feeling guilty because usisi wami, like, she's been there for me. Beke ngifundisa because umama makasasebenzi uhlele ekhaya. So umuntu beke khona for mina usisi wami vele. So every day mangimbuka nginale yanto yokuthi akasenaye indoda because of mina nomamami. You look young. Wawuneminyaka mingaki nenza leyo nto noma wakho? Before sifike ekutheni nathakatha kanjani? I'm not young. Bengina 29 years that time. Yeah. Okay. Nenzani noma mhlawumbe ungangichazela? Simthakathile, simthelele umuthi. Bekune day ebesazi ukuthi uzoza ngayo ekhaya. So sithele umuthi, bengasiuye kuphela bekezoza, bebekhona nabanye abantu. Mara sithele umuthi sabe sesasho ukuthi siwuthelela abantu. So yena ufikile wanyathela umuthi, siubize ngegama lakhe angithi. So ngokuhamba kweinsuku ke uye wahlanya ke uhusband kasisi wami. And then mase kehlanya wahamba entshontsha izinto zabantu, waze wantshontsha nemoto, and then labantu bemoto bamthola, bamshaya kulaba mbulale khona ke. Mina ngiyile kwi-funeral ngakhala nosisi wami, mara deep down bengazi ukuthi yimi reason why or yimi nomama reason why elele laphaya. Okay, sithando sami, ngifuna ukuzwa ukuthi umama enixoxa na kwizatsani ukuthi ngifuna ukuthi usisi wakho aphatheke kabuhlungu kanje. Nimthathele umyeni wakhe. Umama bekefuna ukuthi kube yimi lo okuleya position kasisi wami. Ekutshela lokho wena? Yeah, beke ngitshela ukuthi mina mntanami bengifisa ukuthi ufane nosisi wakho lo omdala. Yonke lento ayiyona usisi wakho kube uwe lo oso. But ke unfortunately bekungenzekanga kanjalo. But umncane nje kunaye makusangenzeka mukhula nawe. Kusho ukuthi umama mbeke rashila ngazi. Wena ofila kanjani? Bengenama powers angithi umama somehow angeke ngimphile. At the age of 29? Yeah. Kade ngikazele wena ukuthi usungawumncane yalo ndlela uqinisile. Una 29 awukwazi ukubona ukuthi into erongile ngeke ngikwazi ukuyenza.
bengibona mara what if umama bekezobulala mina. Kusho ukuthi kwayiwena wafula ngikho safe under isandla sikamzala. Yeah. Even now angifeel safe because uyakhona ukubulala omunye umuntu. Ngiyazi ukuthi nami maybe one of the days angangibulala. So uba wahamba wathela umuthi lapha yana between you and your mom? Yimi mara nginikezwe umama. Okay. Usisi wakho nishiyana ngeminyaka emingaki emicabanga? Or not micabanga? Sishiyana ngeminyaka ewu-15. Yeah. Usisi wakho biological mother, biological sister, like nizala umama oyedwa? No. His step sister, like umamam nomamakhe. Oh. A step sister? Yeah, his step sister son. Akusiyi biological mother yakho umamam, his step sister son. Unobabakhe ngithi. Oh, unobabakhe yedwa. Yes. Unobabani. Now unobabakho wedwa. Oh. Yo, okay. So usisi mefika la ufisa simbiza bekhona. Yebo. Bese uyahlambuluka again. Mara ngicela wena uqale ungikhulumele naye and then maybe ngizokhona ukukhuluma ukuthi angazi ukuthi ngizombheka kanjani. Ngicabanga uzoyithatha kanjani lento umuntu onjani nje nikhula umuntu onjani vele? Umuntu ophansi shem akayideserve yonke lento. Umuntu ophansi but maybe that's why ngidecide ukuconfess manje because ngiyabona ukuthi yonke lento eyenzakalayo akayideserve. Because manje uhleli akasenandoda and thina siyazi ukuthi yithi vele siyenzile. Ushone nini ubhuti lo 3 years usimbalo wakho? Lo. Usisi wakho uhlala pheni? Uhlala eSandton. Nina nihlala phi nomama? Sihlala eLokishini thina. Igama lelokishi? Thembisa. Okay. So uma wayenisifiso ukuthi nawe uhlale eSandton? Yes. Niphile leyo mpilo. Kodwa bengacabanga ukuthi ngesinye isikhathi sofika isikhathi sokuthi nawe mhlawumbe musukhulile kube kanjalo athole umunye wakhe nomkhwenyana. Kusho ukuthi akacabanganga angazi okanye like angithi beke nejealous ngalesa sikhathi. So akacabanganga ukuthi kuzokwenzakalani in future. Maybe umnjani ubudlelwane between uma wakho nosisi wakho growing up as a child ubuka endlini mekunjani? Kusho ukuthi all along umama mbeke pretender because bekenza ngathi uright uyamthanda usisi. Because ukhuliswe uye like ukhuliswe uye. So ukuthi beke busy pretender ke angazi. So usisi wakho nje ubuthi yena uyakusiza uyakunakela nomoya omuhle izinto azenzile mhlawumbe empilweni yakho ngayibalula ezenza ukuthi ubone ukuthi cha I deserve ngempela lento besides ukuthi wonke umuntu I deserve into enimfake kuyona yiziphi ezinye because I feel like guilty ngoba uyasaqhubeka uyaninakekela nomama. Out of everything ayikho into enkulu ayenze njengokungifundisa. Okay. Yes. Ungifundisile usanginakekela like ama basics but then enkulu ile yokuthi ungifundisile. Yes. Okay. Yazi nesozama ukuyenza ukuthi sizozama ukumthola usisi wakho. Kodwa ulindele noma yini because lento enenzile enkulu kakhulu. And also uma engaxolela usisi wakho noma avela athi nje simply because vele ayikho into enhlanganisayo wena u-step sister kuwena nihlukane uzozizwa kanjani ngalokho? Angeke ngizizwe kamnandi but ngizo-accepta because izobe either way afila ngakhona yena after into esiyenzile. Just ukuthi mina ngifuna ukuconfessa manje like ayazi ukuthi kwenzakaleni. But ukuthi yena uzoyithatha kanjani ngizozama ukuxolisa but yini enza ukuthi ufuna ukuconfessa manje after sonke lesikhathi? It's because ngiyabona ukuthi akayideserve yonke lento beyenzeka. Ngesikhathi isanda kwenzeka wabona ngathi uyayideserve kancane? Anginakanga ngalesa sikhathi. Angizange ngiyinake but ngiyabona manje ukuthi even after uhusband wakhe eshonile uhlale khona vele uhlale esisiza. Uyasiza even umama lo oyireason yokuthi angabikho indoda yakhe. Uhusband esikhathi eshiwa izingqondo wayenjani usisi emotionally? Wayethi mefika ekhaya nichazeleni uzizwe kanjani wena? Nilazi iqiniso? Ngangingajumpisi mara ngangenze ngathi ngiyamcabangela engathi nginaye mara ngibe ngazi ukuthi I'm the reason why. Bese bathi njani conversation between you and your mom? After lokho mase ehambile ke. Sasiba normal, sasiba right angithi ningayikhuluma inhlobo nje nokuthi nenzeni? Umama wami wayesho athi yayenzeka lento bengifuna yenzeka. Wena uthini? Nami ngangiba happy because yenzeka ngithi. Angithi bekuyiplan yethu vele ukuthi yenzeke so.
Okay, njengoba izwe lambukelo weBlack Life TV usise chaza udaba lakho ukuthi benoma wakhe baba nesandla ekuthenini umkhwena kasisi wakhe alahlekelwe ingqondo up until enza izinto ezingekho right emphakathini, umphakathi wasuyambulala. Kodwa namhlanje uzizwa ngathi isikhathi esiright ukuthi akhulume nosisi wakhe, aconfess ukuthi uzizwa kwenzakalani ukuze azathole kulesimo kusona. So into esifuna ukuyenza ke sifuna ukuthi simthole usisi sibone ukuthi uzokwazi ukwamukela yini uqolo lwakhe kuzoya kanjani phambili. And also benginesifisa, I don't know if it's possible for i-team Black Life TV isolele nomama because ngifisa ukuthi azoyikhulumela asichazele ukuthi kwakuyisiphi isizathu salokho because umama nendodakazi ngibona ngathi boba uthuba guilty ngendlela efana regardless ukuthi lo munye umama noma lo munye mezizwa ngathi akanayo power. For my understanding at the age of 29 uyakwazi ukuhlukanisa wrong no right. So for you to do that nawe khona amajinzi amama kuwena ukuthi izinto right for omunye umuntu awithandela ufunela wena wedwa, but I'm not here to judge. I'm here ukuthi ngizoyenzani, ngizoresolve isimo ngendlela esizona sibone usiya kanjani phambili. Mina uMlangeni Magasela asimlanda udadewethu sibone ukuthi kuzokwenzakalani emva kwalokho. Phinde ngomukele mbukelo Black Life TV njengoba desishilo ukusisi walibeka udaba lakhe sasesizozama ukuthi usisi omdala sizwe ukuthi yena uzothini emva kokuthi usisi omncane amchazele ukuthi kwenzakalani ngoba inkinga zomndeni. Sawubona sesunjani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila. Mlangeni Magasela from Black Life TV. Sibiziwe la sibizo usisi wakho omncane. Angithi uyena usisi wakho lo? Yes, sithanda sami. Khona into afuna ukutshela wena kodwa before ekwenze lokho ngisacela ubingelele umbukelo weBlack Life TV uzisho ukuthi ubawa kaba bese ke uzobe senginikeza ithuba sisachaza ukuthi indaba ekulethela ekhaya. Sanibonani babukeli, igama lami u-Iris Ngcobo. Ngibiziwe lapha usisi wami ngiba ngazi ukuthi ngibizelani. Yes, nangumntaka umntaka baba whatever the case is wakho. All right? Wasudlinzi. Sisi wami uyazi ukuthi ngiyakuthanda ngeke? Ngiyakwazi lokho. Ngizwe ukubuza hayibona. Kodwa ke kunento engifuna ukukutshela yona. Uthanda ukungithusa. Uthanda nje ukungithusa. Okay, Dama, noma yini? Ngicela ungixolele kakhulu bandla mina. Angithi uyazi ukuthi 3 years ago besinqaba indoda yakho, which is your husband. Ngifisa ukukutshela namhlanje ukuthi mina noma mama we are the reason why ungasenandoda today. Sisomdala. Ngiyacela sisi wami. Hlala phansi sis. Sithanda sami, ngifuna ungichazele mhlawumbe nombukelo uyafisa ukwazi ni related kanjani nosisi lo sedezo kwami okuchazela lo daba. Angazi ukuthi ngaqala kuphi. Usisi wami omncane mina ngikhuliswe umncane. Ubaba wami washona 9 years ago. So ngasala noma kwa usisi wami lo. Sihlala ndawonye. Ukuhlala kwethu ndawonye njengoba emncane nje yena ngakhona ukuthi ngikwazi ukuthi ngimenzele nje noma yini ngoba yini mina engimdala. Ayikho into ekade ngingamfisela ukuthi ngimenzele yona, bengimenzela kwasani. Ngoba ngifuna enze njani, ngifuna agcine aphumelelile naye abe right. Ngiyakuzwa. Akukho bengimfisela kona ukuba bengimfisela izinto ezinhle ngaso sonke isikhathi. Ingakho ngayinikela ukuthi umntaka mama, umntaka baba ngizomfundisa, ngimenzele konke. Okay, sithanda sami. If ungangichazela futhi nokuthi umkhwenyana wakho ushona nini? Ubaba umyeni wami useneminyaka 3 eshonile. Okay. Yes. Ubulawa yini? Kusho ukuthi kwabe ukuthi nje uyahlanya. Ulahlekelwe umqondo. Ulahlekelwa ingqondo nje ngangazi ukuthi kwenzakalani. Ngabamba ngiyeka ngafika nakhona ekhaya ngisho ukuthi ayiboni nakho kwenzeka ukuthi sibanibani angisamboni kahle uyasangana nje ehlanya kwathi lapho ke esizoshona kushutheni kwabo ukuthi uthathe imoto thizeni. Kushuthi umsangano wakwazi umthela lapho wathatha imoto.
lapho-ke ashawa khona bamshaya bamnabisa washona-ke. Okay. Yayinjani i-relationship yakho between you noma Sisomncane nje ukhula nje ubuthi ena wafika nobaba wakho khona? Kusho ukuthi ngendlela ebengimbuka ngamamncane. Bengithanda kakhulu. Engenza nje ngempela ukuthi nje ngumntana wakhe. Nami ngakuboni okubi. Nami ngimthatha njengoba ukuthi nje cha uma wami njengoba ngazi ngiyada siswami ngizomkhulisa naye ngimenzele yonke into. Angaze ngicabange lutho lobu kube ukhona into embi. Kwangekho nje into embi phakathi kwami nomamncane. Qiniso ngiphelele. Okay, ubaba wakwakho uhusband yena isikhathi eqala kulahlekelwa ingqondo babenze njani nje mhlawumbe ukuseka njengomndeni? Babengiseka kakhulu. Babengiseka nje kakhulu ngoba uyabona nje siswami wayekhathazekile. Ekhathazekile. Oh yena lo siswa. Yena lo. Okay. Ekhathazeke nje kakhulu kabi ukuthi nje usibari wakhe akasekho right. Edabukela nami siswami angithanda into eyenzekalayo. Naye futhi mama ngomjalo bebengiseka nje kakhulu ayikho into embi engangiyibona ngabo. Yeah. So usisubalile uthi uhlala eSandton wena izinto zakho ihamba kahle usebenza kahle ngesikhathi esaphila ke ubaba kwakunjani ekhaya nje with uma undodakazi udadweni and uhusband wakhe engakalahlekelwe ingqondo babenjani ukuphatha wawukhona insolo zokuthi abakuthandeli lento noma bakusupporta nje throughout? Babengisupporta nje kakhulu ayikho into wrong engangiyibuka. Wabengisupporta kumnandi masifikile naye ekhaya sifike naye umini wami kumnandi ayikho into sasibaphathela kwasani ngoba yini siyazi ukuthi sisekhaya siyasupporta senza yonke. Unabo abantwana wena mama? Yes nabo. Bangakhi? Bawu2. Abaye umkhwenyana? Abomyeni wami. Okay, njobe sekuchazelile udaba usisi uzizwa kanjani? Akukho ufuna ukwazi from her ukuthi kwenziwa yini usibenze kanjalo noma badlala yiphi role yena and why ezokhuluma namhlanje ezofisa ukuthi ahlambuluke namhlanje? Ngifisa nje ukwazi yabona nje njengamanje ngiyafisa ukwazi ukuthi kungani babengenzela into efana naleyo. Ngibuze isithandwa sami nangiphambi kwakho. Kungani siswami kungani ukube ningangenza kahlungu kanjena? Nangenzelani kahlungu? Ngimthanda nanazi ukuthi ngiyamthanda. Nganginisupporta ngayo yonke indlela. Kungani ngenzelile phansi? Kungani ungazange uzuze into abaseqala? Yindaba usho manje. Uzongivuthela amanxeba. Ukuthi manje siswami ngiyabona ukuthi usase there for mina usangeseka vele still. But that time siyenza lento sasinomona nomama. Because umama wayefise ngathi ngayimi okule position okuyona wena. Even umyeni wakho wayefise ngathi ngabe kanti wayeshade nami. So sembulale ngokuthi ngimthelele something mina. If uyakhumbula sinibizile ukuthi sizoba nedina siyifamily. Then umama ungicela ukuthi ngithele something lapha yamara sayibiza ngegama lomyeni wakho. Wakwenza ngempela. Wena wonke wakwenza. Ngiyaxolisa siswami. Oh. Ngiyaxolisa kakhulu. Kutamntaba. Ngicela ungixolele. Angazi noma ngixolele noma ngithini ngempela. Kumanje nayi mina. Ngisele nabatwana. Kodwa wena still uyaphila. Ngiyacela ungixolele. Mina ngikwenza konke siswami ngoba ngingafuni ukuthi nje kube khona into eyenzekalayo noma imistake encane. Ngakwenza konke ngoba ngithi ngenzela wena mntana. Ngixolele. Ungiphathile kabuhlungu. Mama. Ngiyaxolisa nami ukuthi udlule kulento odlule kuyona and ungazi ukuthi imbangela yakho konke umndeni wakho osupporta up until this day. Uma singazama ukubiza uma naye abela ngazizwa kanjani? Ngizombhela uba. Nangu sisi uyambona nje naye. Ngiyambona kodwa yazi angazi ke manje ukuthi ngizombhela ubani. Awafuna ama-answers. Ngiyawafuna kodwa manje niyazi umoya wami awusekho kahle. Kufanele. Awusekho kahle. Ungishintshele sisi wami.
ngizothi uyena mina ngoba uyena osho ukuthi wenza yonke into ukube Kodwa sesami ngangithunywe umama ngithi ukuthi ngiyenze. kodwa sisukhulile ungafanele mntama ungafanele kofanele nawe kube nengqondo inikeza umama. But nami ngangiyifuna lempilo wayiphila. Uthawusisi age gap yenu 15 years. Yes. Into engididisayo kuyo yonke lento ukuthi uma uthi ufuna into kasisi wakho omdala akukho ekhanda lakho ukuthi one day nawe uzofika lapho uthola into ezokuthanda ikwenze lento le abona ukuthi sisi wakho uyenzela umyeni wakhe na ugane nako konke lokho kunye. Yini naniphuthuma kangaka noma asimkhiphe nje uma wena wawuthi menixoxa le ndaba yini nje ubuthi uyayiwihalela impilo yakhe yini la uyiphuthuma? Hayi kusho ukuthi nami ngangingamona. Kwangenanto engangiyiphuthuma mara ngangidliwa umona nami. Ngangifisa ukuyiphila impilo kasisi wami ngalesa sikhathi. Manje nje bengaphile kangaka after yonke lento esenzakalile uzizwa kanjani? Ingakho ngizoxolisa manje. Ubona ukuthi kuzobuyela yonke into manje uphinde ibe right impilo. Angeke ibuyele mara like mangimbheka nje ngibabhlungu ukuthi yonke lento esiyenzile like yena still usase right ukuthi mara thina simenze so. I think maybe that's the reason why life yami stuckile manje because ngifundile mara angisebenzi angiyothola umsebenzi. Ngicabanga ukuthi maybe ngokuzivula ngikhulume maybe noNkulunkulu uzokhona ukungixolela ngazi. Cabanga ubiza uma sizama kumthola ukuze ezokwazi nayo ukuthi asho ngaphakathi kwakhe. Ngiyazi kuzoba nzima namhlanje ukulala kodwa iqiniso kuthiwa will always set you free. Njengoba usisi nje likhuluma ufuna ukukhululeka kodwa asazi ukukhuleka kwakhe kuzokwenzani wena going forward. Ngiyezwa abantu engibathembile. Yeye engibathathile ngabafaka enhlizweni. Yeah. Vela silimazwa abantu abakude nathi kuba abantu abaseduzane. Kodwa ngingambiza umama kodwa mphukile. I understand. Uyakholwa? Like you go to church or uyakholelwa nje uNkulunkulu? Ngiyenza isonto ngiyakholelwa uNkulunkulu ngiyangisho engene enkonzweni. Yes. Ngiyafisa uNkulunkulu ukuthi akwazi ukupholisa leli nxeba. Ngicela ukuthi ngizama ukuthola uma sinethimba sihlale ezomndeni nihlale ezomndeni sibone ukuthi siya kanjani phambili. If consider sinikeza lona sizama ukutholela usizo kodwa sifisa ukuthi nonke nihambe nikhululekile sipholise namanxeba. Is that okay? Simbiza uma. Yes, simbiza. Njobizela mbukelo Black Life TV into soyenza as Black Life sizama ukuthi sithole uma abe khona naye ahlambuluke mhlawumbe naye iyamudla lento nje obidlisi somncane so ngicase kuyisikhathi senhlambuluko whereby umama naye asho ngaphakathi kuyena sitshela ukuthi yini yamenza ukuthi enze kanje kuyingane eyindodakazi kuyena and also ngiyafisa mbukeli lapho ukuthi ukuthi nawe uyalibuka nje ubulibuka lo hlelo landela make sure ukuthi ushiye comment mhlawumbe nosisi uzothola indlela ukuthi ahile going forward and also umndeni sikwazi ukusiza sonke sihlangene because as Black Life TV thina zile imndeni zizela ukusiza abantu. Asambe somlando mama. Uzophela makhaza kulobu ubusika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola number 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungazebudlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back. Indaba zaseGoli guys yo ayizakhathaza. Hayibo izinto enzenzayo mengile ngifunda lapha ama comments because ngiyafunda ama comments by the way abantu besinenze njani lapha eKZN ngiseJoburg ngoku nithinike
ishoni phela khulumani nazi indaba igaxa nezigaxakazi kodwa ke mina uMlangeni Magasela niyazi ukuthi umsebenzi wami ukuthi ngenze sure ukuthi siyahamba sitheleleni amanzi umndeni la ekhaya sibezosisi omncane ezoconfessa kusisi wakhe kodwa njengamanje le ndaba esiyafaka nomama umuntu omdala umzali kasisi so sesingibizile ke nawe usekhona sithandwa sami sabona mami unjani ngiyaphila ungaxakeki kakhulu ubizwa ndodakazi khona afuna ukutshela yona ndodakazi Mama njengoba wazi ukuthi senzani angithi ukuthi angabikho umyeni kasisi wami mina nawe mama thina soyi-2 kahle kahle mina uwe onginikezile into angithi awusayazi manje awusayazi manje mama mina nawe lo muthi wawunikeza wona uthi ngiwuthele eminyango bese ngibiza igama kamyeni kasisi wami awusho mntanami selala sihlukane kahle namhlanje uvuke ekseni usugula ukuthi mina kade ngidla lento wena ngiyabona ngathi akwenzile angiguli next ngaphandle koba uwongulisile hayi never angithi wena uyagulisana uyazi ukuthi besingesiyenze leyo nto uyabazi mara siyenzile we other reason why engekho umyeni kasisi wami manje angithi uyamazi ukuthi irole edlalayo la ekhaya ubani bewukhohliwe that time wenza le yanto ukuthi udlala irole yini namhlanje usuzosangana la angisangani mina ka Black Life angisangani mina ungangitshela ngithatha ikhwama zami ngihambe uyahamba uyakuphi uguilty kanti uhamba uyakuphi kusho ukuthi uyazi into engikhuluma ngayo kusho ukuthi uyayazi uwe nami ngiguilty because of wena ngithi kanti uzongibhedela angikubhedeli mama chude ngihambe ngoba ayikho phela into engibizile mama khuluma iqiniso uyazi angithi wawuthi wena umngani wakho uye ongakufakela ukuthi senzele ukuthi umyeni kasisi wamashona umngani wami muphi angazi ukuthi omuphi umngani wakho waziwa uwe mina ngitshela ukuthi omuphi mina ngitshele sokunikeza ukuthi nanga umuthi ozokwenza ukuthi sithele ngihlangane nawe umngani wami ngihamba ngemuva angihlangananga nomngani wakho mama ngikhuluma nawe mina ngibize usisi wami because ngifuna thina soyi-2 siconfirm ukuthi senzeni asihlanganisanga neza usuzobhedala ngiyihlanganise ngiyi-1 lento ngabhalela khona kusisi and then mina nawe ngifuna siyikhulume soyi-2 usisi wethu ekhona awusho yini into encingayo usisi wakho because usisi wami ngenzela yonke into nawe udla yena ngithi awusasebenzi mhlawumbe ubethe uzokuthengela imoto yini angeke angithengele imoto ngiyazi kodwa ungifundisile ngithi namanje sisadla yena ekhaya ukuthi uzokhuluma inonsense kumele ngenzeni ngingamtsheli yini into encingayo wena ufuna ukuzushona ungazange wayikhuluma iqiniso umdala manje mina ayikho into la-ke sisi wami awenza nganto wena yami ingane-ke kusho ukuthi uzale umthakathi-ke uzale umthakathi oyimi angithi ngiyathakatha ngiyi-1 wena wenza nga-next wena ngiguilty uzosha khuluma iqiniso uzosha ukhuluma iqiniso uzosha uzoshisa noba uzoshiswa umngani wena wakho kangcono ngami uzosha mama khuluma iqiniso Wena uzosha usazi kangcono ngami. kuba umatshela usisi ukuthi kwenzakaleni okay thula sis mama sorry mama usisi lo ni related kanjani lo sisi lo umntana wendoda yami okay lo ingane yakho ingane yami ibe kudaba la ukuthi usisi wakhe njoba engenayo umyeni namhlanje khona into enayenza because uyibalile naye wasinaye wayidlala irole kodwa akayidlala ngayedwa nawe uyiphathi yayo uyayiphika wena ma uyazi leyo nto kuyazi naye ngithi ma uyayiphika uyazi leyo nto cela uphendule mina ungabuka umntanakho yebo ngiyayazi thank you awusuyabona manje wakwenzelani ma mhlawumbe uma ungachaza leyo nto ngithanda ukuxolisa ima singaqala sixolise wayenzelani ehlisa umoya mami kangenzela phezu kwezathu ezimbili okay esokuqala esokuthi ngaba nomona indlela ebethandwa ngayo mina ubaba angazange mina ngithande ngayo esesibili ngangenzela umntanami ukuthi ngithi makuthiwa ngiyahamba emhlabeni umntanami ngingamshiyi esokona because beloku ezama i-relationship iloku ibhedela ngathi i-relationship straight manje ngangikwenzela phezu kwalezo zathu lezo wenzani-ke sithandwa sami awuthatha phi leyo nto oyenza ukushuthi kahle kahle kwaba nje uxoxa kwamakhosikazi okay esitokfelini ukuthi yazi makhosikazi unenkinga la umntanami akuhlangani kwi-relationship yakhe akukho kuhlanganayo 2
sengidliwa nayi lo mona ngababekela straight ngathi sengidliwa nayi lo mona ukuthi hawu indoda yami angizange ngithole uthando kuyona kodwa umntanayo indoda yakhe uyakhona uyenzela yonke into. uthola yonke into manje sengizobuhlungu. Wasewenzani ke sithando sami? Siyakubona ke athini kamakhosikazi stokfelini. Bathi hawu hayi baqale bahleka. Baqale nje bamhleka bathi hayi suqalileke ukubheda. Ngathi mina ayangibhedi ngiserious ngoba iyangidla lento. Hayi senza ngoku esibesikuzele ngesitokfela. Hayi wase omunye esengidose ecinto hayi ingcinzo sethi hayi yazi ukuthi uhambe ulapha eManxenza. Manxenza wenza into eyodwa wenza into ecaca. Ungaloku ukuthi uzombulala ngoba manje isandla zakho uzogcwala igazi. Manje ayinalo igazi. Hayi phela manje ngithi akabulawanga yini. Okay. Mina ngangenzela nje ukuthi aphanjanele ukuthi umntanami angalukhuza Angathola uthando. angathola uthando nje aphile lo mpilo nje engahlangene. Uyabona basithi uMancinza uzokwenzela into eyodwa nje. Yena yenzala ukuthi nenze itiye ekhaya meneze itiye nibiza umndeni wathi ngeke uze lutho nami ngeke ngamenzela omunye wabantwana lokho ngathi ngisho waje ngathi ngiqinisile uzokwenzela hayi ngempela ngalenza itiye ngawubiza umndeni wababa khona bathene bakhona umndeni hayi lapho ngathola khona nami ishansi kuphuthi uMamasiyane uMancinza wanginikeza kwase uMancinza manje phela sekasho. Okay, qhubeka ke sithando. sithando. Kasho nami ngabe mhlawumbe. Okay, qhubeka. Wangenzela uMancinza. Wasithi ke hayi ukuze izinto zakho zikusheshele mama. Siyacela ukuthi yabona nje isango lapha abangena khona abantu. Isango elilodwa ungavula amabili angithi unamasango amabili uvule elilodwa uthele yonke ukuze wazi ukuthi wonke umuntu uzobe kodwa khona ngeze ukunakeka ngoba wonke umuntu uzobe engena khona kodwa uthi mawulokhuza uthi mawuthela lapha ubiza igama lakhe wathi hayi ke ngolala kuye ngeke ulala ungakhona ungazange bekhona ubusile impela ngakwenza konke lokho engangitshelwe kuwe. Awu sengibona umntana lo hawu mama ayibu unyena mangithole kahle. Ubikela wena futhi. Uzobikela mina. Wathini ke wena? Angitholi kahle. Hawu ngithi mina hawu yini mntanami kwenze njani? Wathi hayibo. Yazi ulo khuluma yedwa mina ngabulala ba. Mina ngashayisa imoto kodwa silale naye si right. Wazizwa kanjani sekutshela umntana wakho lo? Hawu ngase ngibheke eceleni ngiyabona ubheke eceleni wazizwa kanjani? Phela ngancoma nami ukuthi awukanti ngempela kusekhona abantu abasebenzayo because phela vele bengifuna vele ukuthi kusebenza ngithi. Yena. Hayi ngempela ke wagula ngekhanda ke lokho egula ngekhanda ke wamehlisa amenyusa kodokotela nami ngibomncedisi wakhe. Uyabona lokho ethula amaphilisi kodwa lento iyangena ngithi iyagxila ngaphakathi. Hayi wagcina segula ngempela. Uthe suka lapho waye ungena amakholana afike wayishaya imoto. Hayi base abakulomuzi lawo makholana babiza umphakathi athi hayibo ngilekeleleni bo bephuma umphakathi bamshaba sebambulala. Lapho ke nami ngezwe ubuhlungu khona ukuthi awukanti ubuhlungu wazwa lapho ubuhlungu. Okay, owakwenzela kona kwenzeka ke phela ngithi izizathu zakho sokuthi ekuMancinza uyothola lolu sizo ukuthi into zakhe engalungi naye angathola uthando ingane yakhe ilungi kwaba kanjani ke kusisi after that? Zalunga zonke into zakho akunikeza umkhwenyana? Hayi kulunga. Angiphela ukungacabangeli phambili ngisacabanga ngaleso sikhathi. Indaba kwayile ukuthi angicabanganga ngacabanga. Ungaboni ukuthi umntana mengalinda angagcina emtholile umuntu wakhe ngoba phela umisa mncane leso sikhathi. Bese semncane kodwa yabona nje ku 20 years to 29
kumele kucace. Okay. Manje ngiyabona Mengacaci wena uyacacisa. akuhlangana. Sekuyahlangana ke manje. Sithando sami, anguma ichaza udaba. Uzizwa kanjani? Yo, Akukho ufuna ukusho ma? ha. Ma, Usathi ma? ngikuthembile. Ma, please. Uyazi umthakathi, ngingathi umuthakathi. Awukwazi ungenza kanjena. Yazi nginsiza, nginenzela yonke into. Nami usisi wami lo ngimenzelele yonke into. Ufundile ngenxa yami. Kodwa wena ubucabanga wonke udoti. Lesikhathi ngiyafika. Ungibuka kanjani? Ungibuka kanjani? Nize niyeze emgcobeni wemyeni wami. Kodwa ukuza kwena emgcobeni nizongipretenda. Nibe niyazi ukuthi nenzeni. Uyini ukuba umthakathi kanjena? Ngoba lapho ngenzani? Wakuzana kodwa mina ngizange ngize ngikhombisa ukuthi awungizani. Ngikuthathile ngakubeka la, ngathatha usisi wami ngabeka la. Ngizange ngize ngikukhombisa mina ukuthi ukuthi na awungizani. Kepha bengithanda ngimbeka la. Nonke ngiyanisiza ekhaya. Kodwa namhlanje ungenzeni wena? Ungenzeni? Anginawo umyeni ngenzami azinababa ngenxa yakho. Ungumthakathi ukube lokho engibuye ngibone. Ngibeko lami inyawo la ekhaya. Ngeke ngiphinde nibone kusukela manje. Ungumthakathi. Kubona konke ungumthakathi mama, umthakathi. Angisophinde ngikubize ngomama. Ngeke ngisakubiza ngomama. Ngizokubiza ukuthi ungumthakathi. Indlela bengithembe ngayo. Hawu iphutha ukubulala umuntu. Ngeke ukuthi iphutha. Wema ngile ngikuzule ukuthi kunjalo yonke into esho uma usisi la eduze kwami. Kusho ukuthi uyavumelana ukuthi mina nenzela yonke into right. Ukuba sisazange azohlambulwe namhlanje wena mozozihlambuluke nini? Bengizohlambuluka ngoba manje ngalesi sikhathi bengingakasuti. Usiyasonta manje. Manje sengiyazi. Amungeke kuhlambuluka usonto ufuna ukukholwa lento le. Ungeke. Ungumthakathi. Bengizozi. Because vele bengingasonto ngingazi uNkulunkulu. Oh manje usiyamazi uNkulunkulu. Manje sengiyaqonda uNkulunkulu. Uqonda ngoba izinto zakho engahlangani noma uqonda ngoba Mina ngithi vele ngoba sengile age angisabali ukuthi azihlangane kanjani. Sengiqonda nje ukuthi sengikhulile manje sengiyaqonda because by that time bengisabheka izinto. Ngiziqhathanisa neyami impilo ngibheka ukuthi ezinye izinto ziyenza kwezinye abanye zenza abanye zenze manje kufika lamo yomubi. Ufikela mina engawuba. manje usisi nje bestakile na. Yazi kunesisho angazi noma isisho yena sithi ena impethu zifike zidle isidumbu. Mesiphela isidumbu bese idlana zodwa. Ilento eniyenzayo manje. Niyaxabana naphikisana kodwa noba uthi ubenibambisene ngalento kade niyenza. Bekukuhle ngesikhathi bezivumelene kodwa kahle. Uvumelana kanjani engane yakho umdala kanje ukuthi hayi nenza into engasile? Phela bekuwumntwana. Mina bengimdala ngibeke umntanami. Naye ezwe into ayimthembile umzali wakhe. Kumele ukuthi mhlawumbe ngivume. Ngithi bekamthembile azi ukuthi into ephuma kumzali wakhe iphuma into eyiyona kanti sekuphuma into engayona. Yasiqhatha. Awumthakathi ndini. Hayi umthakathi. Ukube kuya ngowami yazi ngabe ngiyakubamba ngiyakuyeka. Yazi ngihalela ukubamba ngezandla. Sisi wami ungayenzi le nto sicela usixole. Yo ngihalela yazi ngathi ngavele ngimbambe Sicela ungasilazi sicela usixole. Angithi uyathandaza sisi wami uya esontweni. Nikhiphe ekholweni. Yazi niyakhipha ekholweni. Sicela uthandaze sisi Niyakhipha. wami. Sicela usixole. Sicela usixole mntanami idlule. Ngoba ngempela ubusiphethe kahle azange sizwe leyapheni ukuthi sihanjelwe umuntu la ekhaya ubekondla wazivala leso sikhala leso. Iphuthe elikhulu bengathini abalahlwa yimi Omkhulu wena umlahla afaka usisi wami. Umlahlwa yimi. Kumele ngikuvume lo. Mengakujabulisa ukubona izingane engazalwa uwena zothuzizwana kanje. Bekungijabulisa lo. Kanjani? Manje ngoba ngisho ngithi inhloso yami bengithi ngimlungisela ikusasa kanti ngiyamoshela. Ngiyabonga. Khona manje
sezohamba ebheke sengizobhekana njengomuntu onjani emphakathini. Kodwa mama uyabona manje ukuthi sizosala silama. Siswama ngeke aseze ekhaya siphathele izinto. Ubani uzosinakekela manje? Nizobona nani, nizonakalelana nodwa. Angithi niyakwazi ukucoshelana uthathe izinto, nipinde mfake nawe uvume Kanjani siswama? Uvume. Umthakathi ekufaka ebuthakathini. Uncane kanje buka. Ufuna ukumthakathi. Umncane kanje. Ingaka ngizokhona. Uyothi ufika endaweni emendweni yakho, uyofika uyolwa ngemithi. Ngenxa ukuthi ufundiswa ulomthakathi lona. Cela usixolele sasa. Mephinde ngingalungi usho ukuthi nizocikana umakhelwane nizobathakatha bonke. Nizocika komakhelwane manje ukuthi omakhelwane ubani onengane engathi ikahlanyana. Niphinde futhi nimbozele. Hawu Nkosi yami. Siyaxolisa. Yazi angingangithinti yazi ukuthi ungathi uzongithelela ngokuba umthakathi ngizokucela nje ukuthi ungangithinti ngoba yonke lento enza kumina file ngathi uyampretenda. Kanjalo. Uzizwa kanjani sisi wakho kanje njengamanje? Ngikhathazeke kakhulu ngoba ngiyamthanda usisi wami. And ngiworried ukuthi ubani ozophinda sinakekele. Oh, uyamthanda noma uworried ngokuthi ubani osezokunakekela? No, Khona umehluko phela ukuthanda no, umuntu ngoba nakho ngiyamthanda khona into azenzayo. ngiyamthanda. Kube khona umehluko ukuthanda Mara umuntu sisi wami regardless. Uyazi ngiyakuthanda. Angisazi manje. Uyabona angisayazi kwayona lento oyishoyo. Angisazi noma ngiyangithanda noma ungenzani. Kodwa bengazi kahle ukuthi ubula kimi. Ngila kuwe. Sithandana. Ngisakuthanda. Kodwa manje angigazi noma usangithanda noma usangenza noma futhi ufuna ukuzongiqedela. Mhlawumbe uzofuna uqedela ingane zami. Kodwa if bengakuthandi bengeke ngizoconfess. Ngiyaconfessa because ngiyakuthanda. Mina ngiyatiteka la uconfessa ngoba uyamthanda noma uconfessa ngoba into zakho yimile. No, ngiconfessa because ngiyamthanda. Wena leyo ukuthi zibile ngicabanga ukuthi ngokuconfessa sizovuleka izinto. Uconfessa ngoba uyamdinga ukuze akuxolele emexolela into zakho uzolunga. No, it's fine noba kangixolelanga mara nje bengifuna ukuthi azi ukuthi kwenzakaleni. Uzodecide yena ukuthi uyangixolela or akangixoleli na. Mara mina ngiyaxolisa. Yo. Angazi ngithi ngisazocabanga noma ngithini. No, take your time. Take your time. Angithi mntanami. Yazi nje okwakho Angithi nje. mntanami. Kunzima. Khona manje angithi uyakholwa. Uyabona ngoba yazi manje ubeke ukukholwa. Yabona mabeke ukukholwa. Lalela-ke ngithi ngoba uyakholwa. Manje awukazi ube ne-challenge yokukholwa. Manje ubhekane ne-challenge yokukholwa. Kunencwadi ethi ubathethelela amacala abo njengoba nathi usithethelele izona njengoba nathi manje kumele ukuthi uthethelele njengoba nawe uyawucela intethelelo kuNkulunkulu. I-challenge yokukholwa leyo ukuthi manje mawubhekana nezimo ezikanje uzokhona yini ukuthi ube nokuthethelela enhlizweni yakho ukuze noNkulunkulu naye akuthethelele kwezakhe izono. Yo angikholwa ke lento ukuthi iphuma kwena. Ha. Ngikholwa. Ayaza ngikholwa. Injalo kodwa. Iqiniso kodwa manje inkinga yami Kholiwe ngempela nawe. Uhlambulukile. Injalo. Ngoba uyakwazi ukukhola ngandlela wazi ngayo indaba pho udayisa ievangeli ngoba phela fanele uqale wena wazi ukuthi ilenda ayikhulunywe emndenini. Izizokhulunywa ingane kodwa wena nolwazi olungaka. Besingakafiki isikhathi yonke lesikhathi sayo. Ene futhi mhlawumbe bekumele ukuthi iqhamuke yona kuqala mina ngingakaqhamuki. True. Kungenzeka ukuthi kube kuthiwa beqhamuke mina bekuzokwenza ngenye indlela kanti manje akwenzekanga ngenye indlela kwenzeke Mhlawumbe nalokho sayicebo likaNkulunkulu. Uyabona mhlawumbe kube kuthiwa beqhamuke mina mhlawumbe umama bese naye right ukuthi aphume ekholweni ahamba ulanda inkabi ziqede Manje fanele umbambe ngevangeli khona ngekayenza ngayicabangi le. I-challenge yokukholwa. Asingakufaka ukukholwa phela manje ngithi wena usuwenza ukukhulu kakhulu la but akusiyena okwethu ukujaja uNkulunkulu kuphela ukwazi ukuhlulela abantu. But what I'm trying to say ngiyahambelana kodwa manje ukukhuluma isikhathi esirong wena la umosha impilo kasisi nezingane zakhe ezukhula ngenababa. Kumele ukuthi aphole. Angithi manje asinikeze uNkulunkulu nama therapist le. Ngoba izoba nzima wena ama capabilities zakho uyakumancinza. Uthela imithi egcekeni. Ngomuntu okondlayo ayingeke asinikeze uNkulunkulu. Yebo kona kunjalo. Kodwa ngoba ngisho ngithi ngaleso sikhathi bengingakamazi. Manje usuyamazi. Wasesebenzisa ingane ukuthi izoveza into wena bese uyaqhubeka la igcine khona ukuthi usicebelo kaNkulunkulu lonke le. Njengoba ngisho ngithi kwenzeke kahle ukuthi kuqhamuke yona. Siswami ngiyazi ukuthi ibhlungu into obhekene nayo njengamanje.
mina ngikujabulelayo ukuthi sisi wami sikwazile ukunikeza ithuba ukuthi bathole usisi baba uthi ukwazi ukuhlambuluka esikhona. And into esikwazi ukuyenza la ku Black Life TV ukuthi siyakwazi ukuthola i-counselling, uhambe niyothola abantu abazoniluleka ngomqondo kulesi simo enibhekene naso as umndeni. And also I pray to God ukuthi akwazi ukuthi kube uNkulunkulu ngoba phela nezigebengu uNkulunkulu zamazi bakwethu. Nabathakathi uNkulunkulu bamazi. Angisho ukuthi khona uthakathani, ngingasho ukuthi so Black Life wathi kunabathakathi. Cha, akekho umuntu othakatha sithandwa sami yeso. Akuna anginayo right ukusho lokho mina. Ngiyasho nje ukuthi izinto uNkulunkulu akwazi ukuzenza. Nezinto usathana akwazi ukuzenza. Usebenzisa noma yini. uNkulunkulu usebenzisa umuntu nosathana usebenzisa umuntu. In this case, I believe ukuthi ngidinga i-counselling. Sithandwa sami ngicabanga sinadinga i-counselling as a family. Uyayidinga futhi nawe i-counselling uwedwa nawe sisi uwedwa. I'm very proud of you ukuthi uthathe isinqumo esikhulu kangaka. Yabo, this is a very big decision ukuthi uzobhekana nosisi wakho umtshela into ebuhlungu kanje wayenza empilweni yakhe. I'm very proud of you. Uqhubeke and I believe ukuthi ngiyophinda ukwenze lokho okwenzekelile. Ma siyabonga kakhulu ukuthi ushow up even though uqale waphika kodwa manje usibambe ngivangeli. Sothini ke phela ngoba siyamthanda nathi uNkulunkulu. Asikwazi ukuhlulela noJesu wafela izono zini. Noma ncinza nawe abulala wahlanyisa abantu. Kuningi nje amawushiwishi angazi. Sithandwa sami ngicela ukunitholela usizo. Akukho ngizokwazi ukwenza manje. Ngikusizile sithandwa sami. Utholile usizo? Hawu ngisize kakhulu sisi wami ngiyabonga. Bonke phela. Ngikhonile Khipha lento esekhaya esenhlizweni yakho. Ngikhiphile manje sengiright sengilindele yini sisi wami ukuthi ngibone ukuthi uzothini uzosixolela okanye kwenza kuzokwenzakalani. Kodwa ngiyayibonga iBlack Life ngokunginceda. Take your time sithandwa sami yeso. Take your time, give it all to God. Konke kuzozenzakalela. Usizo uyadinga, uNkulunkulu uzokusiza. Uzokuthola enhlizweni yakho ukuthi uqole because nami ngithanda ukuthi nginishiye ningazwani. Kodwa kona kulesimo esikanje, take your time. Take your time. Ukwazi nje ukuthi uhile udlule kulento obese uyabaxolela bese uyaqhubeka because angifuni ukuthi wenzele thina amnama camera. Uthi ngiyabaxolela ngoba khona ama camera. Izinto eziwuxolo ithatha isikhathi, more especially mekhona izinto ezenzima kanje ezenzakalile. Siyabonga kakhulu ukuthi ushow up nawe mami. Ngiyabonga kakhulu futhi nawe ukuthi usithembe Black Life TV uzokwazi ukuba no sixazululo lenkinga obhekane nazo. Siyaxolisa kakhulu ngidlule kona esingakwazi ukwenza ikona ukuthi sitholele ocwepheshe. Yebo, ngiyajabula. Izoleke nawe mbukeli udaba ohlasemo somzimba namangazi. Kodwa nje amawishiwishi nje la hayi kushubo wangempela. Mina ngifuna ukumosha isikhathi bafethu and ngone lokhu osekwenzekile uNkulunkulu ukuthi bantu bahlambukulelekane. Oh my goodness. Bakwazi ukuconfess omunye akwazi ukuthelela omunye namanzi. Kodwa thina as Black Life TV umsebenzi usuqedile sisasiza intambo siphose le kuma therapist iwona zobe seqhubeka nohamba ukuthi kwenzakala kanjani thina sobe sibuya nje sobheka ukuthi umndeni usukwazi ukubuyelana. Mawukuthi awubuyelana futhi it's okay because uyakwazi umxolela umuntu kodwa bese uyamsusa eduze kwakho. Mina uMlangeni Magasela ngiyayidede inkundla. Continue to watch Black Life TV. I'm out. It's the Black Life TV.